Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Well, guys, uthola season 8 siyawuhlangabeza. Kanti uma khwela ufike nini? Phela le episode la egcinwa khona ku season 7 uthi uMseleku kudala sikhuluma le ndaba yokuza kaMseleku. Hayibo. Umakhala susikade khona. Wathi uMseleku etafuleni ku season 4 kumakhosikazi yena unezancinza iza baningi waze wathi futhi kulo letafula ayikho into ekuthiwa i-cheating kumuntu wesilisa. Kulelo tafula lelo kwakukhona noSibindi. Kwasho thina sibukelayo ukuthi kodwa khona izingane la etafuleni indaba okhulunywa ngento enje. Wasibuza ukuthi amakhosikazi azizwa kanjani ngokuthi ke yena ulapha kumnakwethu. Umacele wathi umnakwethu akawuthandi uyawuzonda. Wase uma yena kube kuya ngaye ngabe nje into yomnakwethu akasayingeni wabuMseleku because inento yokwehlisa isithunzi. Wasi ke uMakhumalo umnakwethu ke uveza ubunjalo. Uma lento yakhe ukuthi ulandela yonke into esho wabuMseleku kwesinye isikhathi uyidide kancane. Ngobani? Asikhulumi ngebhizinisi la ngemali, sikhuluma ngesithunzi nonento uMseleku ayimele. Ubaba uMseleku unamakhosikazi awu4 ositshele ngokuthi isintu sinjani ukuhlonipha isintu. Uhambe engena emzini yabantu eyongenisa izintombi khona. Ngapha ayiqhenye ngokuthi isiZulu o izinto zakithi ethi western culture esho ukuthini. Thina singayazi le ukuthi uyakwazi ukungena emzini womuntu vele uzongena nje nentombi yalowo bhuti loyo. Uyayibona leyo nto isuke ingazwakali wena uma uyibuka nje ngendlela engichaza ngayo kodwa ke ngokwe-TV nemali ke ukuthi phela manje i-TV idayisa noma yini idayiseke mase ngena imali ngoba sesithi hawu ubaba womuzi uphelezela intombi ukuthi iyokhuluma. Sisakhuluma ngalokho ukuthi wathi ke indaba ye-cheating I-apply. uSibindi wakuzwa lokho. Khona abahlezi bethi uSibindi i-role model yakhe ubaba uMseleku. uSibindi wayencoma loya mfana loya uba kumjolo the gone girl. Lo mfana lo owathi nje ethi kwintombi yakhe will you marry me. Wasuka lapho etoilet wayesehleli nentombazane exoxa naye endlini labahlala khona enza igemegeme yonke indawo. Lo mfana lo uSibindi wathi uloya mfana uyamncoma ku-Instagram. Ngabona lapho ukuthi ukhomba amakhosikazi awu7 uzowathatha ecabanga kanje. Ngoba manje iyiphi le ntombazane kufanele ivele ku-social media ithi hawu nangu u-future husband kodwa u-future husband ingqondo yakhe imtshela ukuthi loya mfana wakumjolo the gone girl u-right. Phela uSibindi loya mfana umbona i-right umbona nje kuyinto echazayo. Phinde kuSibindi wafika la ku season 2 kwizingane zesithembu wafika noNosipho. Wathi efike noNosipho uNosipho uzomshada abe u-first wife wakhe. Sathi uNosipho ke akenze i-choice manje quick fast ukuthi uzoqalisa ingubo ehloniphekile enzele omayeni itiye ebela esomva komayeni uSibindi ebedansa egoli eThekwini yena ebe enezitifiketi zakhe ebefundile ithini into yakhe ngoba uSibindi akamile. Sikusholani ukuthi akamile iminyaka yakhe nezinto ayikhulumayo esize athola abantwana. Samemeza la ku-social media wasasibabaza ukuthi ayibona ingane izoyibizela ukuthi lento le kuzothiwa khala uhlafune nayo yona isikubiza-ke ikubona kuzo ngoba cha mina ngeke nje futhi ngayishaya ngisho intombazane engayizwi ukuthi iyenze njalo ukuthi ngeke umfana osenobhebi mama bawu2 akhuluma into engaqondakali mase uthi wena hayi kuwe ke uzokhuluma inkulumo eqondile.
Wena kuphela ozokwenza ukuthi umqondo wakho usanguluke. Hawu, azi sizoyimemeza le ntombazane, sizoyimemeza izisizwe. Kungabi indaba yokuthi izodrayiva imoto enjani ngoba wabona imoto yaSibindi ukuthi iyaphumaphi. Asoze sizwe thina kuthiwe congratulations Sibindi, nayo imoto oyithengile. Sayibona ukuthi imoto uyithole kanjani. Ngikutshele. Konje bengizothini? Hayibo, bengizothi loya mntwana loya wakwethu Khongela, lo uswa yena vele uyathandwa, umfana uyamzamela yonke into, uyena tirelo-ke leyo. Kodwa ini uyazi ukuthi kwenzakalani, uyafandaza. Ngoba hayibo, intombazane laphaya kwi-movie yavele yamela ingqondo, sengena ama-message kuthi tititi kungasathuli. Amagama adlula ko-10. Hhayi ukuthi yena futhi uzoze founders, kusho yena uSibindi hayi. Niyakhumbula umamkhulu ethi iy'ngane zababa uMseleka akayiqondi kahle. uSibindi uyeyenze leyo nto yokuthi singamqondi kahle ngoba kusho yena. Ongibuzayo ukuthi usho kuphi, hamba umlaleli uSibindi kumavidiyo akhe. Uma ebona ukuthi sekuthulekile uvele esikhumbuze ukuthi yena amantombazane uyawathanda futhi usazowafuna amantombazane. Uma ebona ukuthi ngathi kuyamshubeka ku-social media avele ezokuphostela iy'thombe zakhe ezinhle benotirelo. Angisho lutho, ngisho into evelile. Yezwa? Manje-ke lokho ukuthi i-role model yakhe ubani, iloyo mfana umJolodi Khongela, ngabona kahle ukuthi hawu, isithembu lo sezolobe sibukela kude ngoba ama-2K ngeke umele lowo msangano. Kodwa-ke iy'ngane zithanda izinto nemali phakathi. Ngathi ngiyalalela ku-TikTok ngahlangana nalo geli lo engimthandayo, ngamuzwa ethi nje, yeyi, utshela uba ukuthi mina ngifuna imoto-ke nemali, utshela uba ukuthi ngeke ngize ngizenzele into. Ngathi uSibindi lo, kukhulunywa ngoSibindi. Yazi asintombazane ingane leya ngoba nakho umndeni wakho uvela ku-TV ngathi uyena. Futhi nje ngoba elobe emelisele ukuthi ufuna itshitshi ngayo, cabanga ukuthi futhi yena uthi abantu athandana nabo ubathatha ku-social media, ubabona ku-social media, naleya ngane leya ngoba idumile. Ngabona ku-social media sekuphenyeka iy'thombe zentombazane ngathi hawu, cha leyana ngayiprotecta ngokuthi ngingamfaki isithombe sakhe ngoba naye emhloniphile lo akhuluma ngayo, kodwa ngazi kahle ukuthi uSibindi lo ngoba usiyacela usecela wayezoyisuka ngani ngempela ingane leya. Akusiyo ingane ngoba eyingane, uyingane ngokuthi uyintombi nto ngokuziphatha kwakhe. Yikho simbiza ngeyingane. Ngathi ngeke kube usiyacela loyo. Futhi usiyacela ngabe ethembisa iy'moto ziphi. Ngabona ukuthi uSibindi. Manje masikhuluma ngokuthi uSibindi vele akezwa akazulalela manje kuvele kube ngathi sifuna ukuphatha kabi utirelo sinomona. Mlaleli uSibindi. Wazi wathi uMseleka ulinde ebe na-25. Asazi-ke shuthi-ke unyaka wokugcina lo uSibindi enza izinto ey'ngaqondakali ngoba kwashiwo njalo. Wathi uMseleka uzomlekelela amaselobola, wathi uyoba nendumezweni. uSibindi shuthi umqondo wakhe ubuye ethi yena uzoba nomshado omkhulu kanjani kanjani. Uma esephambi kwamantombazane lawa akhevi, ingqondo yakhe ivele ilahleke. Ngoba lento eshiwo uQueen Loli ukuthi kume kanjani kubo kaSibindi wayithatha kubo, wayengeke aze ayiqagele. uSibindi wathi kwizingane zesithibi uMseleka akasazi isiZulu. NoQueen Loli washo njalo wathi uMseleka akasazi isiZulu. Wathi uQueen Loli ucela besuke endleleni yakhe. Njengamanje uSibindi uphindele kuQueen Loli, okusho ukuthi uqinisile lo uthi abasuke endleleni yakhe ngoba wayezwile ngayo umfana ukuthi inkinga kuzoba abazali kodwa ngiyakuthanda. Uprova kamagama kaQueen Loli ukuthi uqinisile ngoba phela yini nebuyele sekuze kwakhulunywa naku-TV kwathiwa lona ufuna ukuyifaka kubo ngenkani, noSibindi ufuna ukuyifaka kuQueen Loli ngenkani. Manje sizothini-ke thina ehlebayo, sizothula sithi uQueen Loli oronke. Uphindelelile uSibindi. Yabo uma ephindelile shuthi yonke into ekhulunywa uQueen Loli wayeqinisile eyizwe ngaye. Bazi-ke abazali ukuze sebemthethise ngento eqondile bethi yeka ukuganga wena.
Bamshaye ngani? Ngeke basamshaya ngoba useney'ngane, kodwa kuyafana uyayidinga induku noma enazo iy'ngane ukudlala ngempilo yakhe. Egazi baba yini?